Ake ngikhulekele kuwe osekhaya, ake ngikhulekele kuwe wena ohleli. Ngithi njengamanje ziyenzeka. Namhlanje ngithi uNkulunkulu mangiprofethe konke. Nangabe kunomuntu okusongela ngethuna, uthi #ziyenzeka xola sitha sami. Ukhomende la. Ngicela nangabe khona umuntu othi mina ngikufunele engozini yemoto, uthi #ziyenzeka xola sitha sami. Namhlanje ngithi le video ngisho noma engawubani lo muntu okhuluma ngawe, lo muntu othi njengamanje mina ngikufuna. Namhlanje ngikhulekela labantu ukuthi unyaka wakho uphethe kahle, unyaka wakho ukhanye lona. Nangabe uhambanga kahle ngithi namhlanje konke okudala ngidlule. Namhlanje ngizoprofetha impilo yakho. Namhlanje ngizoprofetha ukuthi wena uyaphumelela. Namhlanje ngizoprofetha ukuthi lezi zitho ebeyihlangene nawe zizohlukana phakathi. Namhlanje ngizoprofetha ukuthi lo nyaka usazophila iminyaka wena. Nangabe khona umuntu ohleli ithuna ngawe, ngizoprofetha ukuthi le ngozi ekufuneka ungene kuyona le moto ngiyayichitha njengamanje. Ngizoprofetha ukuthi lesibhamu ekufanele bekudubule ngaso asigeze eduze kwakho asisuke njengamanje. Ngizoprofetha umsebenzi lona okade ufaka ama-CV kuwona ufuna ungawutholi. Ngithi njengamanje libizwe igama lakho la email ekhona, alilotshwe igama lakho, ayithintwe le CV yakho, ayiphakanyiswe kuma document njengamanje, akuthathwe into zakho. Nangabe unekhampani unamabhizinisi una yonke into, alibizwe igama lakho. Le moto ofuna ukuyithenga hamba egarage njengamanje uyithinte nesandla, uthi ngegama lemfihlakalo lenyanga eshumi ngithi le moto ngiyayithatha ngeyami. Namhlanje nangabe khona umuntu othi njengamanje umsebenzi akuthoni, wothi ngegama lemfihlakalo yenyanga eshumi njengamanje nomsebenzi ngiyawubiza, njengamanje lenhlanhla ngiyayibiza. Inkosi ikubusise. Njengamanje ngolesithathu nginama special abafuna iwasho, abafuna umhlovo, abafuna zonke izinto, abantu abasondele ngolesithathu. Inkonzo enkulu lo lesithathu lo laphambi kwakusasa. Nangabe uzofuna ukuphakamisa idalwa zakho, sondela kunalo moya engibuye nawo ngoba kade ngisemgedini. Abantu abazogeza amadlozi abo, abantu abazophakamisa idalwa zabo ngolesithathu, abantu abazoklinwa izinto zabo ngolesithathu, abantu abazothola isiwasho ngisibusisa. Namhlanje ngithi amabhavu ngithi njengamanje ngizokwenza izimangaliso ngolesithathu. Bathi ngintshela ukuthi lusuku oluzomiswa olukhulu lenyanga eshumi lo lesithathu lona olaphambi kwakusasa. Ulesithathu lwaleli uviki wena phuthuma uzophakamisa idalwa zakho. Phuthuma kunenkonzo esebaleni yokuphakamisa idalwa. Woza fonela le number ethi 0765678534 076567878530. Ngiyaxolisa lo wafo ukhiphe 0765678530. Ukhiphe lo wafo osegcineni. uNkulunkulu ekubusise. Ngiyaprofetha njengamanje ngikhona ngisegoli, abantu abangifunayo kusasa. Nangabe ufuna ukuzohlola sondela uzohlola, nangabe ufuna ukuzogeza sondela. Kodwa ngolesithathu inkonzo yokuphakamisa abantu, inkonzo yebusiso neyiwasho nizobe niyithola. Woza nje uzothathela isiwasho. Ngicela abantu abanye abambalwa nabanye noma ngizogcina kwabantu abawu-20 ngizobapha iwasho mahali ngolesithathu onganamali. Ngiyabonga uNkulunkulu ekubusise.